Imicabango, imizwa, izenzo. Usuku nosuku umuntu kufanele azenzele yena i-audit yakho wena Msalofu ukuthi mina ngabe imicabango yami, imizwa yami kanye nezenzo zami zingiholela ekutheni ngizizwe kanjani. Nasiya-ke isikali sokuzibona ukuthi wena ulaphi ngokomoya wakho ukuthi uyawukhuphula noma uyawehlisa. Inhloso ukuthi sinyuke siye phezulu Nkosi mamiseke endaweni elidundu, endaweni ephakeme Nkosi ngimise phezulu. Asisho ukuthi siya phezulu ezulwini labazalwane, siya phezulu ngokwey'ngcinga zethu, kwi-consciousness, lento ekuwe ngaphakathi ehlalilele kwabaningi kodwa once wayivusa uyabona ukuthi awusena business naleya micabango phansi. Uqala ke ikalini lapha ku-20 uze uyofika lapha ku-1000 njengebanibona. Uma wena izenzo zakho, imicabango yakho nemizwa yakho ikholele ekutheni wena uzizwa ushameful noma uyayisola noma mhlambe ucasukile noma unokwesaba ngoba wena uvumela lezo zimo zenzeke kuwe, ngoba izinto ezenziwa uwena zisuke kuwena ozenzayo. Mhlawumbe ungasho ukuthi hayi umsebenzi wami uyangenza ukuthi ngibuye ngiyisole mhlawumbe ngoba omunye umuntu uhlukumezekile ngezenzo zami, kodwa kwenziwa uwe kuwena lokho. Nanoma yini ke siyenzayo, ngabe izinto oyishoyo emndenini wakho, indlela okhuluma ngayo nezingane zakho, mawusukhulumile nawe uzizwa kanjani? Uba nokuthi ngiyayisola fanele ngaba ngikushongo lokhuyana, suka ke kuleya ndawo. Wena i-aim yakho noma gxila ekutheni wenze okuhle ukuze uzozizwa kahle, uzizwe unokuthula, uzizwe unenjabulo, uzizwe unothando, uzizwe ukwazi ukwamukela abanye abantu. Mawusathi wena mina ngizohamba nje ngiyontshontsha, mawuqeda untshontsha na kanjani uzizwa une-shame, u-guilty, uhambe uyocheatha, uzozizwa u-guilty. Kodwa noma wena ungakuthatha kancane lokho, kodwa kusalayo kunomthelelo omkhulu ngoba wena kugxilisa lapha ezansi. Asinyukeni ke siphezulu.